nina baculi ena decide wrong na decide ukuthi imali yesoso lika Sicebi ayiye kunala ilandeni ifuneka kaDlamini la ifuneka khona uSicebi wakaDlamini akuyena wakanala njoba naninikele egameni lika Sicebi nje imali yesoso ayiye kwaDlamini hayi kwanala akuyona yakanala uSicebi akuyena wakanala imali yesoso ayiye kaDlamini unala sizwa kuthiwa wathi uyanikela wayengafune imali unala thi unala wayethi uyanikela ngoba uxhasa uMaskandi uma engabuxhasa ufuna imali wena okhiphayo so imali yesoso yamakhandlela kaSicebi ayibuyele kwaDlamini beculi sisho njalo singomakanya sithi imali enayikoleka yesoso likaSicebi ayihambe iye kwaDlamini kusho thina yonke yes ubabnala uthwele umngcwabo kodwa uthe uyasupporta usupport uMaskandi akashonga ukuthi ufuna ukuholelwa imali yesoso ayibuye kunala ayiye kwaDlamini kusho thina omakanya uSicebi ubulawiswe ispeed gijime kakhulu uSicebi wayindiza ebheke erobotini akusona ispeed sokuapproach irobot lesi uSicebi approacha ngaso lela robot bona bobabili nale bhakhe emhlophe eyayimlandela bobabili babe emcimbini owodwa behamba bonke le bhakhi le eyashaya ipolo yahamba yayogaxeka etragini kanye noSicebi washaya ipolo wahuhuluza wayorola laphana lesiya speed uSicebi ayigijima ngaso isona esambulalayo ukube wayengagijimi ngalesasivinini ngabe wafike wama lapha erobotini ngoba umthetho womgwaqo uthi lezi imoto ezikhevayo nazo zine right of way uma ngabe imoto eziqondayo seyiphelile so njengoba zaseyiphelile imoto eziqondayo uMercedes nePolo ngokulandelana bangena uSicebi wafika weza ngesivinini already yena engesenayo iwe ilokhuzi kungasasona isikhathi sakhe sokuhamba ngoba ufike late lezi imoto ezikhevayo zayikade ifike eqala zilinde lezi eziqondayo ukuthi zidlule bona baqhamuka ngesivinini bendiza oSicebi laphana ingakho ke kwenzeka leya accident so into i-cause yaleya accident ispeed ukundiza isivinini ababehamba ngaso iyona i-cause ye-accident leya uyabo imoto ezikhevayo uma ungekho umcibisholo zilinde eziqondayo ziphele njengoba zaseyiphelile ispeed ke sesiba i-cause ye-accident ngoba imoto eziqondayo kumele kube yimoto ezilinde ukuvulwa kwerobot once lavula irobot zidlula zonke imoto eziqondayo bese kudlula lezi ezikheva njengoba zaseyiphelile eziqondayo kwangena iMercedes kwangena iPolo oSicebi baqhamuka bendiza yona ke into ebathuma uphuthu leyo umndiza sithini speed sokuapproach irobot buka lesa speed buka le moto ukuthi iphele kanjani ayikho imoto ehamba ngespeed esiright sokuapproach irobot eyayingaginqiki iphele kanje ayikho buka nale bhakhe emhlophe ukuthi iphele kanjani lezi imoto zishawe ispeed za approach irobot ngespeed eswrong speed ska highway kodwa imali yesoso ayihambi ekwaDlamini beculi kusho thina omakhanya ayihambi ekwaDlamini imali yesoso le enithathile nathi nina niyisa kwanala imali engaphezulu kwa250,000 yesoso ayihambe iyobonwa yingane nomfazi kaSicebi kwaDlamini ayishona khona kusho thina omfoka amakhanya ongahambisani naleli iqiniso engilikhuluma la kade uyangidakelwa mina ngizokumasaja amasende mina angiyona intombi yakho mina ngimunci ingquza la ziyakhala la ngamza kwethu-ke uMax Makhanya uyayigcizelela le ndaba uyayicacisa ukuthi-ke akubuyiselwe
imali yesoso kubo kaSicebi imali kwakuyeyakaDlamini. Mina nawe ngase ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wenithini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel lethu, phinde sihlangane nawe iviki elandelayo. Danko. Sikuphathele ezishisayo, hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.